Sinelizwi mntanami, woza lapha ke sikhulume. Mntanami, hlala phansi njengoba usuhleli phansi. Udaba ebengifuna ukulukhuluma nawe mntanami ludaba olubucayi. Indlela elizwana ngayo noma wakho ngiyayithanda futhi uma wakho indlela akuthanda ngayo ngiyayithanda kodwa into engingayithandi ukuthi indlela akuthanda ngayo hleze kusasa ikudidisa ikusasa lakho. Uma wakho uyakuthanda mntanami, uthando akubonisa lona kungathi kunesikoloto afuna ukusibhadala ngawe ngoba akakwazi ukukunqanda nanoma uphaphalaza, akakwazi ukukukhuza nalapho usenza okubi. Noba sometimes umnyusela izwi mntanami, uma wakho uvele athule sengathi akekho mntanami. Khona ebengifuna ukukuchubela khona mntanami, uyabona nje lokho okusesifubeni sakho kuyinkomba yokuthi usukhulile nawe usungaba nawo umndeni. Kodwa Sinelizwi mntana uma ungayinanzelelanga lento ingakudidisi ngoba basekhona abazoza mhlawumbe sebeke bafika kuwe bakuthembisa. Bakuthembisa ingomso, bakuthembisa ikubambela inkwenkwezi, bekunikeza ilanga inyanga bese siba yibhonasi. Bakuthembisa ukukwenzela yonke into mntanami. Kodwa hlala usazi ukuthi njengoyihlo sengikutshelile ukuthi umuhle mntanami, unyathela ngabantwana. Akuthi xa bekutshela lokho ubususazi ukuthi mina njengoyihlo ngikutshelile kungabi kusho endlebeni zakho mhlawumbe kunkentenze uze udideke ubusugcina uhamba ulale ey'khotheni nabo ekugcineni ubusuvuka usuyinhlekisa la ekuhlaleni. Mntanami ngiyangibabona sebenxibe iy'ngubo zabomama abakhulelwe besesezingane. Mina bengingesona isifiso sokuthi ngikwenze lokho mntanami ukuthi ngikuthengele iy'ngubo zabakhulelweyo. Isifiso sami bekuyikuthi ngikuthengele ingubo yamajazi emfundo mntanami, ngize nami ngiziqhenye ngawe ngikubambe ngesandla ngithi ngeyami intombi uMagebashe omuhle ukwazile ukuma waqina isibindi. Mntanami, uthando lukama wakho luqaphele luze lungabi liphele endlebeni yakho ngengomso mntanami. Uqaphele uthando lwakho noma wakho lungavuki luyibutha ngomso ususithi ma wena nguwena ongangitshelanga iqiniso. Uma wakho mntanami ngikubalisele ibali elincane. Njengoba ngishilo ukuthi engizokuxoxa nawe ungakusho kuma wakho. Uma wakho wakhuliswa ngumakhulu wakhe, akalufumananga uthando lukama wakhe kuba uma wakhe wavela wamshiya emncane. Wandulela kweliphakade mntanami, naye akakukhethanga uma wakho ukungalutholi uthando lukama wakhe. Mntanami ufuna ukukunikeza lonke uthando ngenhloso yokuvala igebe yothando ongazange alifumane, ingakho engakwazi ukukukhuza mntanami. Udidiswe ukuba nguma ngoba ucinga ubana ngokukuthanda ngokungakukhuzi indlela yokukubonisa uthando. Mina mntanami ngikhuliswe nguma nobaba, ngiyakwazi ukohlwaywa kamama nokwahlwaywa kababa, ngiyakwazi okulungile. Njengendoda ngihleli phansi engikubonayo ngihleli phansi angeke ukubone mntanami nokusugibele komuntu umuthi. Mntanami ngibona ikusasa lakho libheke weni ngothando lwakho noma wakho uma ungasayinqandanga le bhasi ohamba ngayo mntanami hleze ngikufumane mntanami. Okwesifiso sami bekuyikuthi ngivalwe nguwe amehlo kodwa uma indlela nizohamba ngayo nothando lwakho noma wakho yimina oyovala wena amehlo mntanami. Bekungasona isifiso sami bekuyikuthi wena uqhubeke uphile mntanami uzidle ngami nami ngizidle ngawe. Mntanami bengifisa ukuthi nami kolunye usuku ngikubambe ngesandla ngikunikele endodeni bese ngisho kumkhwenyana ngithi uzuyiphathe kahle indodakazi yami. Ngine ngisho ngeqolo ngoba ngisazi ukuthi wena useyintombi nobuntombi bakho ubugcinile. Ngikwazi nokuthi uma ngimtshela umkhwenyane uyayazi into ayithathayo ukuthi uthatha inzwakazi, intombi ezigcinile, intombi yakogebasha, intombi ezihloniphayo, engalali esikhotheni, engalali nabosikhotheni. Kodwa mntanami mawuqhubeka usezenje okulandelayo lokho, ngiyakubona uza nokungamaplastiki okuncane kazi kuvelaphi. Nikufihle noma wakho nidle nishise ekugcineni kuthiwe nanku uyihlo lesi siyingayinga lesi. Kube ngisiyingayinga kuba umuzi kababa ngiwakhanga mntanami. Sukudidiswa ngamazi kanyoko ekhuluma izinto ngami nawe ubusucinga ubani. Ngiyangikubone mntanami ubhetsula uhamba ebaleni lapha ingathi angikho nginguyihlo. Buka ingubo oyigqokile. Ikuphi inhlonipho mntanami? Ingabe yikho lokho engingakufundisa khona nobudidiswa uthando lukama wakho? Uyakuthanda uma wakho mntanami kodwa qaphela uthando lolo lungakushayisi empilweni kusasa uvuke usuyisitha sikama wakho ngenhloso yokuthi akakunqandanga. Nanku-ke mina sengimile ngithi ngikunqande mntanami ngoba mina ngikubonisa uthando lwangempela. Ewe mntanami ungashikile uthi ubaba mhlawumbe ukhohlakele akafuni ukubona ujabule. Ngithi ngikubangisani mntanami ngikuzele nonyoko mntanami. Mntanami bengikufisela ikusasa elihle. Kodwa uthando lukama wakho qaphela lungakudidisi. UZ Gebashe the poetry, usonkondlo odelelekileyo. Subscribe and like.